Alikho elishona lingenazo ezalwa ke yamkela nazi ezihamba phambili namuhla. Ufihliwe Owayengumdlali wamaZulu FC ufuna Izimpendulo Ubaba Wenagne Ebulewe kanti itheku selikulungela ukwamkela izivakashi. Izindaba ze1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina beZulu elidume esandlwane siyakhuleka. Uchazwe njengomuntu obenothando nenhliziyo emnene, umdlali wamaZulu FC uBonkosi Ntuli odlule emhlabeni ngokukhulu ukuzuma. Izikhuluma enkonzweni yakhe yokugcina ziveza ukuthi ubengumhlanganisi wabantu eqinisekisa ukuthi kunokuzwana nobumbano lapho ekhona. uNtuli ugule kafishane ngemva kokuxinwa isifo somdlavuza kanti besanda kucacelwa indodakazi yomsunguli weqembu abelidlalela amaZulu uSinenjabulo Zungu Ntuli. Inkonzo yakhe ibibanjelwe esontweni eCliffdale ngaphandle kancane nje kwaseThekwini. Kuvuke umunyu ngesikhathi kufihlwa umdlali weqembu lamaZulu uBonkosi Ntuli odabuka enkanyezini emkhambathini nobe neminyaka ama-32 ubudala. Kanti lowo ongunkosikazi wakhe uSinenjabulo Zungu Ntuli uthi uphuke inhliziyo kanti laba bebesanda kushada ngenyanga kaMandulo kulonyaka. I'm heartbroken, Bongi. You were everything, my love. I thank you for loving me loudly, boldly, and so courageously. You were one brave guy, Bubes. I'm grateful that we got to do the little that we did together in the nearly 3 years. You drove me insane sometimes, but my love for you never changed. Uthi ukushiywa ngumyeni wakhe kuyinto emkhulisa kabi. Wazangikhulisa kabi. My heart is sore. Kodwa uhambe kahle Sompisi. Uhambe kahle baba. Ubaba kaNtuli uthi indodana yakhe ibinethalente eliyisimanga futhi bezwana benyamane. Njengoba ngimlapha kumi lo Bonkosi odlalela amaZulu FC. Mina noBonkosi besinyamanye namanje futhi sisenyamanye. Angaze ngibone mina ingane enesiphiwo incane ingakaveli ukuthi izoba nesiphiwo. Umsunguli wamaZulu uSandile Zungu nophinde abe ngumukhwe kaNtuli uthi isifo somdlavuza sibhubhisa izwe. But cancer has no shame, and neither does it have any consciousness. But cancer idliwa numbers. It takes away the young and the old alike. It is now taking away the next generation, forcing parents to endure the pain of bearing their children. This time, it came from a son-in-law and a Mazulu FC striker, Bonkosi Ntuli. Our hearts are sunk, and the dark cloud of grief has engulfed us. Abangani kanye nezihlobo siveze okukhulu ukudabuka ngokudlula kwaNtuli. Kanti uNtuli ushiya abantwana bakhe abane. Ezindabeni z1KZN TV nguAyanda Dube ngiseCliffdale ngaphandle kwaseThekwini. Usathuka izanya umndeni kaRonika Chimokoko oyintombazanyana eneminyaka eyi-17 etholakale Ebulewe ehlathini eShakaville kwaDukuza ngesonto ledlule. Ubaba walentombazanyana uDurai Chimokoko odabuka eZimbabwe uthi nakube sekhona oboshiwe ngokubulawa kwendodakazi yakhe kodwa ke ubona kungenele lokho njengoba enalo ithemba lokuthi baningi abantu abathintekayo kulesigameko. uChimokoko uthi kwayena uzizwe engaphephile ngoba ke kusengenzeka ukuthi abanye bababulali basahleli nabo emphakathini. uDurai Chimokoko odabuka ezweni laseZimbabwe kodwa ke ozinze kwaDukuza uthi ke buyaqaqamba ubuhlungu abuziswe ukubulawa ngesihluku kwengane yakhe eneminyaka eyi-17 etholakale inqunywa uqhoqhoqo ehlathini eliseShakaville ngolwesithathu lesonto ledlule. uChimokoko uthi amaphoyisa ufisa eqinisekise ukuthi ke kuboshwa bonke abantu abathintekayo kulesi sigameko. They kill my daughter like they were killing a rat. To be true,
or even inkomo ngeke uyibulale kanjalo. But ingane yami wayibulala kanjalo wayangwaza lana. Wayasebenzisa umesi, knife to kill. Everywhere they put knife everywhere. And on myself, I suspected that they rape again my daughter. After rape, they kill. I want to say to the police or even CID, which they were dealing this case, I need all these people to be arrested, not only that one they arrest. That one, yes, if it's there, if it's involved, but it's, if you go to the portion, you can see it's not only one. And lo mfana ngeke abambe ingane yami kuphela because ingane yami iwene ipower than lo mfana. Ngeke ambulale lo mfana. So there is another people behind. uJimkoko ube esekhwela edilika kumthetho wakuleli njengoba ekhala ngokuthi kababulali kulelizwe abasitholi isijeziso esifanele. Uthi kababulali kulelizwe baboshwa izinsukwana bese bededelwa masinyane. What I want from this from South Africa government, I don't have power here in South Africa because I'm not a South African. But if it's a Zimbabwean, if it's a Zimbabwean doing this with our government, 100% sure. The government yami yambulala. As Zimbabwe ngeke tijale no law to kill some other people like you're killing a rat. Or even if you go to Mozambique, if you go to Malawi, if you go to Tanzania, Zambia, I go there, they have got some rules to say if you kill somebody, they kill you. Here in South Africa, no. 2 days, 3 days, and then they let them go. uRonika Chimukoko uzofihlwa ezweni lakhe eZimbabwe ngemuva yokungenelela kwezinhlaka ezihlukene ukulekelela lomndeni ukuthi ke uyofihla ithambo lawo ekhaya. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika umqondisi Myeni ngiseshakaville kwaDukuza. Imeya kamasipala ithi kumxolisi Khawunda uthi sebekulungele ukuheha izivakashi njengoba sekusemome ukuba kuqalise isikhathi samaholidi. Ekhuluma ke sithangamine nabezindaba uKhawunda uveza ukuthi bafundele ukukhulu ngesimo esenzeke ngonyaka odlule lapho kwaphoqa ukuthi kuvala inqwaba yamabhishi ngenxa yokuchitheka kwendle. Ngakho ke bami ngomumo uqinisekisa ukuthi lokho akuphindi kwenzeke. Amabhishi ke angama-24 kwangama-27 asevuliwe ukuba ngasetshenziswa futhi sebekuthuthukise nohlelo lokuhlolwa kwamanzi. Ngemuva kokungenzi kahle ngesikhathi samaholide ngonyaka owedlule kwezokuvakasha kumasipala iTheku nonyaka baqinisekisa ukuthi ke bami ngomumo ukubhekana nakho konke okungase kuqubuke. Lokhu kudalulwe imeya lomasipala esithangameni nabezindaba nalapho edalule ukuthi ke ukulungiswa kwezindawo zokubhukuda kusemaphethelweni kanti kwezinye sekuphothuliwe. We are pleased to report that the contractor is on site at the Children's Amusement Center, the paddling pool, and we are anticipating completion of this 37 million project by the end by the 15th of December in time for the festive season. It has already been started for its rehabilitation. We've been losing a lot of tourists because they've been marking that that swimming pool has not been operational for quite some time. We have also activated our maintenance teams that if anything goes wrong on our pumps, they must react immediately. On the other hand, we are utilizing services of an accredited independent science laboratories in a partnership that will ensure there is transparency and credibility when it comes to water testing. Amaphoyisa kanye namakhamera okuqinisekisa ukuphepha kwezivakashi abahlanza izindawo kanye nabaqapha izingane nokunye konke sekumngomumo angama-24 amabhishi asevuliwe kanti ke nokulungiswa kwengqalazizinda kuzokhumbuleka ukuthi kusuke umsindo ngodaba lokubuyiselwa kwenkece eminyangweni kaMgcini Mafa ekubeni ingqalazizinda kamasipala ingalungile kanye nokunye okuningi. uKhawunda uthi ke njengoba umgcini Mafa esebanike imvume yokusebenzisa le mali izobasiza ukulungisa imigwaqo yalimala ngezikhukhula ukuqhubeka nohlelo olubizwa ngePublic Employment Program olusanda kubhekishelwa nokunye okuningi okudinga ukulungiswa. The National Treasury granted the municipality an approval of 1.6 billion rand that we already is in our bank account.
This approval is in respect of the following. On Municipal Disaster Recovery Grant, in totality, or R&R, in totality is 1.5 billion to fund human settlement projects, water and sanitation, coastal and stormwater, roads provision, and stormwater maintenance. Project preparation support grant is amounting at 8.9 million rands. Neighborhood development partnership grant, which will assist us to resuscitate the PEP, is 32.9 million rands. Regarding the informal settlements upgrade partnership grant, we notified them that it was spent in full. They have also committed to reconsider the public transport network grant as there was still a dispute with the Department of Transport. Khona manjalo umengameli wohlaka losomabhizinisi baseThekwini iDurban Chamber of Commerce uthi ke okubalekile kubo ukugcina kwengqalazinda isesimeni esikahle ngaso sonke isikhathi hayi uma kubhekwa kumaholidi kuphela. By this partnership, not only are we offering our resources in terms of engineers and other subject matter experts to fix critical infrastructure, because for us right now, 24 out of 27 beaches are open, and that's great to announce we can open the beaches safely for a festive season. But we would like to see 27 out of 27 beaches open 365 days a year. It's not only about the fixing of the infrastructure, but the maintenance of the infrastructure 365 days throughout the year. And this is our pledge to the municipality, that in the war room, they have invited us as well to work side by side with them, not only for the fixing, but for the maintenance of the infrastructure going forward. Ezindabeni zewani KZN TV, kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ukungalungiswa kwendle echitheka olwandle kanye nokweswela amanzi enye izibangela ezehlusa isibalo sezivakashi ezihambela isifunda uku. Lokhu kushiwo uhlalo weqembu leAction SA kwisifundazwe kwaZulu Natal uZwakele Mncwango ngesikhathi ehambela le ndawo ukubheka izingqinamba lomphakathi obhekene nazo. Ukhulumisane namalungu omphakathi wasePort Edward okusuka ke ngo2016 bengenawo amanzi. Kugqama izinselele eziningi ukubala ukuchitheka kwendle eBeach lasePort Edward, ukweswela amanzi ngesikhathi usihlalo weAction SA esifundazweni ehambele le ndawo ukuyokhulumisana nomphakathi ngezingqinamba obhekene nazo. Kunomphakathi okusukela ngonyaka ka2016 bengenawo amanzi. Iproblem isinayo amanzi from 2016 awaphumi awekho, and umasipala osilethela ama-truck every Thursday. Kwesinye isikhathi ke angafiki isikole sikule section ingenawo amanzi, and i-truck aliyi esikoleni yothela emathangini okwenza ukuthi ingane zigcine ziphuza amanzi angekho right. Uzokwela ukuthi lezi inselelo zehlisa isibalo sezivakashi ezihambela le ndawo nokwehlisa umnotho wesifundazwe. Indawo lena ebiyaziwa kakhulu ngendawo eqoqana beyivakashi. Uma sikhuluma ngomnotho wesifundazwe awukwazi ukubeka ngaphandle ezokuvakasha, ngoba ezokuvakasha izona eyifaka enkulu imali kakhulukazi makhuluma ngeGDP yesifundazwe. I-tourism iyona sector ngempela econtribute kakhulu. Na kuyamangaza ke ukuthi indawo njengalana ePort Edward eSouth Coast indawo enganakiwe ngalendlela ukuthi abanamanzi. Iqhuba uthi kufanele ngabe lamabhishi avaliwe. NaseBeach mawufika eBeach kufaka ngabe amabhishi avaliwe oqala lokho, ngoba into ebhlungu sisuka la khona mabuka ePitoli kade une-outbreak engane eCorel. Now nalana ke abantu basengcupheni yokuthi bengagula noma yinini, ngoba uma une-high E. coli emabhishi kukutshela ukuthi abantu bengagula noma yinini. Amalungu omphakathi achaza ngomzimba bokweswela amanzi. The system is old, a sewage running into our sea. The major impact that we have with tourism, our tourism has fallen to an all-time low. There's people in this town that hasn't had water for weeks, some months, others years. Ezindabeni ze1 KZN TV, kube kuzemando sicele ngisePort Edward. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye. Nina bakaHlavana bhula umlilo endulinde ububaswe uMantshonga benoqelemane yamkela ke nazi izihloko zezindaba isihamba phambili namhlanje musanda kusijoyina. Ufihliwe Owayengumdlali wamaZulu FC ufuna Izimpendulo Ubaba Wenagne Ebulewe kanti itheku selikulungela ukwamkela izivakashi.
Umasipala uMhlathuze usuthathe izinyathelo zomthetho ukuthi iminyango ethintekayo ngokujama kwamaloli emgaqweni uJohn Ross kube khona ke ekwenzayo. Imeya yelo masipala uXolani Ngwezi uthi umasipala ulahlekelwa imali eningi ngokukhokhelwa kwamaphoyisa alawula ukuhamba kwezimoto ngenxa ke yokusebenza isikhathi esengeziwe okudalwa amaloli. Ukuba khona kwesimenyamenya samaloli athutha ilahle nasuke libhekise echwebeni lakwaloliwe Richards Bay. Umasipala uMhlathuze usulithathele izinyathelo zomthetho lolu daba. Umasipala uMhlathuze uthi kumele kube inkantolo ezophoqa umnyango ezokuthutha kuzwelonke nowezamabhizinisi kahulumeni ukuthi kube khona abakwenzayo ngalamaloli. And fanele kube nani noku-enforce kwaleyo nto leyo ngoba sesikhulume kaningi sihlala imihlangano nabantu abahlukahlukene uTransnet utraffic kwaku-KZN and so on kodwa akwenzeki lutho so ke kungcono ukuthi mhlambe kube ne-order from the court ethi wena nanku umsebenzi wakho o-establishelwe wona ukuthi uzowenza. You are not doing it, you are supposed to do it at all costs. uMhlathuze uthi ulahlekelwa imali enkulu yokukhokhela amaphoyisa alawula ukuhamba kwezimoto ngenxa yokukhokhela ukusebenza kwawo isikhathi esengeziwe ekade amaloli. Lo masipala uthi uzoqasha amaphoyisa azosebenza ukubhekana nokulawula isimo sokuhamba kwalamaloli. In the meantime sizoqasha ama-traffic reservists azozama ukuthi ke alekelele ukubhekana nalesi simo ngoba ngichazele ukuthi imali esiyikhokhayo iningi kakhulu soqasha u20 in the meantime ukuzama ukumanage ke yona i-movement yama-trucks while kusafuneka ke i-solution e-long term on the matter. Kanti imiyelo masipala iphinde yaveza ukuthi idolobha eRichards Bay lalakhela ukuthi izinto eziyechwebeni zihambe ngojantshi kanti bafuna uloliwe uvuselele lolo hlelo ukugwema ukuphazamiseka komphakathi osukuhambela amadolobha amabili okuyimpangeni neRichards Bay. As of now sithwele sodwa and imali esispendayo almost njengamanje unyaka wonke we need about 18 million rand unyaka wonke for on overtime only ungakeze kuma salaries. Sizobuka inyathelo zomthetho ukuthi yini engenziwa ukuthi i-Department of State owned enterprises yenza umsebenzi wayo in terms of ukuvuselelwa kwengqalasizinda leyo jantshi eza eRichards Bay ukuze kucomply ne-design ye-port yethu ukuthi izinto zazidesignela ukuthi zizongena nge-railway not nge-road network. Kubukeka kusakude ukuthi silawuleke isimo samaloli njobekele emgwaqweni uN2 angenele nokuJohn Ross okumgwaqo obheke edolobheni iRichards Bay. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Kusolwa ugesi kusho umuzi maqongo ngaphansi kamasipala uMkhambathi oyilungu lomndeni ufikile Mhlongo uthi babonga ukuthi lesigameko senzeke ngesikhathi indodana yakhe ingekho yesikoleni. Wathi basola ukuthi umlilo waqubuka esigubhini sikagesi. Uthi nakuba kungekho okolimele kodwa ke lesigameko sibashiye beshaqekile njengoba beshelwe yizo zonke izinto beziphakathi. Useledengwane umndeni wakwaMhlongo emaqongo eMkhambathini kulandela umlilo abasola ukuthi uqubuke esigubhini sagesi washisa yonke impahla endlini. Cama ukuthi kushisa isigubhu sagesi because bengekho umuntu no boy wami bekasesikoleni bengekho umuntu nje mina so nje uma ufike ebusuku ngo7 ngekho kusakushila vele konakele ngempela phezulu lana kuze kwangena abantu ngaphezulu bangena bacisha. uMhlongo uthi lesi sigameko sibashiye bengenalutho. Mina nje ngilimele kakhulu because angisebenzanga namhlanje. Kwamele ukuthi ngizokwazi ukuthi ngibheke ekhaya. Nale fridge ngaphandle asinakudla sinalutho. Ikhansela lithi lafonelwa ngomgqibelo ekseni lithi kanti izinkinga zagesi into ekhona endaweni. Okusho ukuthi mabechaza kushe ngolosihlanu ebusuku baze bangithinta ngomgqibelo ekseni ngibe sengiphuthuma kuona loyo muzi wakaMhlongo ngafica isimo sisibi kakhulu umuzi ushile bashelwe yiyo into yakhona okubalwa ukudla imbhede ama documents ayikho into abasele nabo besele nezinto abayigqokile kuphela. Inkinga kagesi iqale ngoMay ngo2022 kusaqala ukusha ama transformer umuntu mengawabala ase Bastille ewadini ase u12 umuntu asekhonile ukuthi abalungise awu10 sisalelwe amabili oku ETM1 no ETM16 nawo osu audit osekusheda ukuthi kwenziwa ama payments then mase beba replace ama transformer.
Ubese nxusa umphakathi ukuba usebenzise ngendlela ugesi. Mhlawumbe besingacela nje ukuthi umphakathi uzame ukuthi mhlawumbe wehlise indlela yokudonsa ugesi ngongekho emthethweni ngoba ezinye zezathu ezenza ukuthi sigcine siqhunyelwa ama transformer ngalendlela siqhumela ngayo ukuthi mhlawumbe sizame ukuthi sisebenzise ugesi ngendlela eqondile engezokwazi ukuthi sorobhe ngoba ezinye zezathu esenza ukuthi sibe nalenkinga. Siphinde futhi sicele nawo ku-Eskom ukuthi nawo usibhekelele ngoba miningi imizi engenawo la ngaphakathi uthola ukuthi transformer yayikade yakhela ukuthi ibe nabantu nomthamo othile wabantu abantu sebebaningi so i-transformer igcina i-overloaded isindelwa kuze kulidele ekuthenini igcina isiyibhastile i-transformer. Umndeni wakwaMhlongo uthi unxusa uxhaso oluhlukahlukene kulesehlo obhekene naso. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemkhambathini emaqonqo. Umkhandlu wesifunda umzinyathi uhambele umphakathi wakward 8 ngaphansi kamasipala umsinga ngenhloso yokwethula nokuvula amanzi kule ndawo. Umphakathi wasenkobongweni ukushayele ihlombe lokhu njengoba bese kuphele iminyaka eminingi bebanga amanzi nemfuyo. Umeya ke uPetros Ngubane uveza ukuthi kubalekile ukuba bengagcini ngokwethula amanzi kuphela bephinde kodwa befundise nomphakathi ngendlela yokwaphatha. Umphakathi wasenkobonganeni uqhwebela ihlombe ukuvula kwamanzi ngokusemthethweni emva kwesikhathi eside bewabanga nezilwane. Bonga kakhulu kumzinyathi ngizibongele nomphakathi ukuthi sithola amanzi endaweni yakithi. Sesihlala isikhathi eside amanzi singenawo. Siwakhe emfuleni, siwabanga nenkomo, nezimbuzi nembongolo. Esikhathini malinganile izulu ephele. Siwaphande uzushone phansi ubontu uzoqhijwa umgodi. Namhlanje sithola ukuthi sesiwakha eduze. Ngoba nemgonqozo ke yakhona ibifa. Iqhelile kakhulu futhi emakhaya. Elinye lamalungu omphakathi liveza ukuba bebengasenalo ithemba lokuthola amanzi kule ndawo. Ngakhula sikha amanzi ibanga elide. Siphelezela igubhu lize lishone sikha amanzi angasisi indawo swakhe ibanga elide ngengakwazi ukuchaza ukuthi ngingathini kodwa namhlanje eminyakeni enginayo ngikhulele ngakhula amanzi engekho namhlanje sifumene amanzi into engangithi ngiyoze ngiwushiya umhlaba engazangeze babikho sesisithi isikhathi besingazi ukuthi nathi intuthuko yamanzi singagcina sesisayithola. Siyabonga kumzinyathi ehlangene namakhansela. Siyabonga nje konke nisenzele kona. Amanzi yona into ebiyinkinga ngampela kule ndawo. Besiphanda sikha nembuzi nembongolo uphanda ushiye ubuye sekudilekile umgodi usuqhubekile uqale phansi uphanduke. Uqale phansi uphandu wakhiphe ezecwebe kuyima ukhalele kona wona la wakhiphe bebomvu. Wakhalela ukuthi ukube nawo kusangenzeke ngabe ngiyawakhelela. Ejike nawo ngwakhelele ezecwebe ngoba amanzi into ebesiyeswela kakhulu. Khona manjalo umeya wesifunda umzinyathi uPetros Ngubane uthi bazofundisa umphakathi ngokunakekelwa kwamanzi. Sesiza ke siwathula ngokusemthethweni uze sibaluleke ukuthi baphathe kanjani. Oqala sibakhumbuza ukuthi amanzi ngawabo, impompi ngeyabo, kanjalo ke akuwona kamasipala. Kufanele babheke impompi yabo, babheke futhi ukuthi amanzi aphuma ngendlela. Uma kunezinkinga babikele iward councilor yabo nama ward committee bese beyithatha leyo ndaba futhi idlulwe kwamasipala akulungiswe lokho kusuke konakele. Uqhube ngokuthi abantu bengazichumeli ngokwabo amanzi emabaleni. Oke inkinga enkulu kakhulu amanzi abekwela ilawa abeka ama stand tap noma ompompi ababekwa nje endaweni asikafiki lapho lebefakelwa khona amanzi emabaleni. Ileyo nto ke embi ukuthi base beyidonsela bona ehlupha amanzi sibowafaka emabaleni. Kufanele mase kufika kuleso simo ke naleso sigaba babuye futhi bazise umasipala ngokuthi bazise iward councilor kanjalo nama ward committee nenduna bacela sesicela ukuthi afakwe ke manje amanzi emabaleni. Bese kuba iprocess futhi enye ongafakwa kuyo ke imali yokuletha futhi imali yamapayipi azofaka ompompi emabaleni. Mabenze njalo baphathe kanjalo amanzi abo kuzolunga. Kuzobe sekulandelela ke kubheka ukuthi ke mina Ngubane ngoba ngiyasebenza nguthisha ngunesi ngubani ayikufanele ngiwakhokhela amanzi uma isebekiwe emabaleni. Thobe kadladle ezindabeni ze1KZN TV ngisemsinga. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze ingosi yomnotho masibuya.
Nina besiguqa sikandaba esizivulele ngamahlavu endanda kusuka phezulu kothukela sikubingelele siphinde sikwamukele mongabeke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ufihliwe Owayengumdlali wamaZulu FC ufuna izimpendulo ubaba wengane Ebulewe kanti itheku selikulungela ukwamukela izivakashi. Kulesigaba ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18 rand 45 cent emaliqhathaniswa nedola lasemelika liphinde libe u-22 rand 67 cent emaliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-19 rand 63 cent emaliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,967 94 cents i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$81 61 cents umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Ibuyise ithemba kubalandeli Kaizer Chiefs ngenkathi ihlule iCape Town Spurs ngamagoli ke amathathu kwamabili enkundleni FNB ngolwesithathu. Amakhosi abedlala lo mdlalo ngaphandle kwabalandeli emva kokugwetshwa kwayo yiPremier Soccer League ngecala lokujikijela loyo owayengumqeqeshi uMolefe Ntseki. Umqeqeshi weChiefs uthathe izintambo kuMolefe Ntseki uKelvin Johnson bekungumdlalo wakhe wokuqala awuqalile ke kusukela ethathe izintambo. Amagoli eChiefs avalelwe enethini uEdson Castino kuzoburanga Chivaviro uChristiano Sayile kwathi ke awespeza avalelwa enethini uLuvuyo Phewe noLuke Batman. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ondlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza ke ithimba na kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.